I was fortunate enough ukuthi abazali bami bekwazi ukuthi bengifundise ebalungwini ngisamncane. I-foundation yami yonke nje yaqala ebalungwini ngaze ngayofika ka-grade 9. Ebese kwathi after grade 9 ngahamba ngayofunda emakhaya. Ngaze ngaqeda u-matric ngifunda emakhaya. And kule video I want to talk about my experience ukuthi imuphi umehluko engawuzwa ngifunda kuzona zo-2 lezi ikole lezi. So here goes. Mina e-primary ngafunda eGreytown Junior School. If you know Greytown, kunesikole ekuthiwa iJunior, isikole ekuthiwa esabelungu, even though phela abelungu bengasabaningi kangako, kugcwele inzule namandiya nani. Kodwa kuthiwa isikole sabelungu, it's a multiracial school. It's not a private school, but it's a multiracial school. It's one of the good schools, if I may put it like that. Ikhona-ke iWembley, which is like a private, expensive school. Kodwa yangafunda eJunior mina from grade 1 all the way up to grade 7. Ka-grade 7 ngasuka lapho ngaya eGreytown High, ngafuna ugrade 8 no grade 9. IGreytown High is also another multiracial school. It's the adult school of iGreytown Junior. Umuntu osuka eJunior isikhathi esiningi ujwayele ukuya eGreytown High. Nakhona it's not a private school, but it is the good school. It's one of the good schools. So uhlobo luni lwabantu engangifunda nalo nje eJunior naseGreytown High, it's basically rich kids. That's what I thought at that time. I thought I was one of the most poorest kulabo bantu lapha, especially kwi-friend group yami. I always felt lesser than because kwakuyingane zamanesi, ingane zosomatekisi, ingane zobani. Oh, and I think it's important to state ukuthi mina bengihlala emakhaya. That made a huge difference. Abantu engangifunda nabo babehlala emalokishini, behlala khona la e-town. Kumina lokho, it always made me feel as if I was lesser than because ngihlala emakhaya. I used to lie about my home. Abangani bami nabo babe khona babehlala emakhaya, kodwa uwuza ukuthi lona uzalwa usomatekisi, kunamatekisi kubo, kunamabhizinisi kanjani. So as much as babehlala emakhaya kodwa babe rich, mina nje ngangizalwa uMessi. She was raising me as a single parent. Sihlala nogogo, umalume, yabo. So I always felt inferior kubona labantu. Kuyingane ezinye zaseklasini nasesikoleni as a whole, but especially kwi-friend group yami. And I would often get picked on within a friend group yami ukuthi hawo imoto kamalume wakho injena, hawo afford amatika kanjena. Uma kuswenkiwe uyazazi ingane indlela ezenzana ngayo uma isancane. Ngikhumbula grade 6 kwakuwo 2010 ngekhathi zebafana, and abangani bami nabanye abantu baseklasini, they wanted to prove ukuthi my t-shirt was fake. It was like not water resistant, and basintshontsha basithela amanzi phambi kweclass lonke, baprove ukuthi si-fake iskipha sami. Namanje angazi noma sasiyi-fake ngampela yini because of that, but that really hurt. It's a memory that stuck with me. I wonder if those kids still think about that. Uschedule nje phethe. Kodwa-ke asikho lapho. The thing I was most embarrassed about ukuhlala emakhaya is the toilets, long drop toilets. Uyawazi na ama-toilet omgodi mfethu. That was like, it really made me feel inferior, but now it's a part of life. And njengamanje I feel fortunate ukuthi ngazalelwa emakhaya. Kuhle mfethu emakhaya, ngiyathanda, kune-peace engekho emalokishini, engekho emadolobheni. And mina mase ngiyi-successful kahle ngizobuyela emakhaya ngihlale khona nje full time. Ukufunda nalezi ingane ezikanjena kwangenza ukuthi mina ngibuyele ekhaya kumzali wami ngiyodemanda izinto because ngifuna ukufana nazo, noma nganga-understand ukuthi our financial background was not the same. Ngademanda i-PlayStation kuma, PlayStation 2 ngayidemanda ngaze ngayithola. Amongst other things, i-OLED mfethu elangenzela zona. Kodwa enye yezinto engayidemanda, izinto engangayidingi, and izinto i-OLED lami elalingayi-afford, lalingitshele multiple times ukuthi ali-afford, kodwa lagcina lingithengela because lifuna ukungijabulisa, yabo. And then ngaya eGreytown High. Nakhona eGreytown High, I don't remember much about Greytown High because it was just 2 years. I enjoyed being at Greytown High, and that's when I realized ukuthi sebeyaqala ukuba serious ngemfundo abanye abantu, yabo, njengomfundo nje uschedule mfethu wayehlupha kakhulu e-primary school, but ka grade 7 grade 8
wayeseqala-ke manje ukuba sharp, he was good at maths. Nabanye nje abantu base beyithatha serious imfundo, indaba yokudlala nje isiqala yehla, bethatha serious ama-sports, intombi nani nani. Ebese after grade 9 ngahamba-ke ngayofunda eBusana. Initially ukuhamba ngiyofunda emakhaya, ngifunda ney'ngane zangala ngihlala khona-ke. Manje iy'ngane engizazi iy'ngane ebengiy'bona uma ngibuya esikoleni nangama-weekend. Initially it felt like a downgrade. It felt like I was downgrading and it felt embarrassing to me ukuthi bayabona abanye abantu ukuthi abazali bami abasenamali, bayangihleka. The first couple of weeks or the first couple of months ngifunde eBusana kwakunalokho nje ukuthi shit, ngiyazinyeza yabo. Kodwa initially eventually lokho kwagcina kuphela. Into yokuqala nje engayinothisa ngikuyofunda eBusana ukuthi I had an inflated sense of self, ukuthi mina ngingcono. Angazi noma bona ababefunda eBusana babeyitshela ukuthi ngcono yini nami ngenxa yokuthi ngangifunda lapha, kodwa mina vele, as much as I didn't say it, but I felt ukuthi yeah, mina my background is better. Into yokuqala engayinothisa enkulu ukuthi kuyashawa eBusana. Induku ngangingayazi mina. Throughout my schooling career I didn't know ukuthi umfundo uyashawa. Obhaxwa-ke eBusana for i-homework, for ukuhlupha eklasini, for i-uniform. Ungangena uthisha unifice nibangusini nibhaxe nonke eklasini. So that was a shock to me. It took me some time ukuthi ngijwayele ukushawa. Kwakubuhlungu-ke kumina, and ngikhumbula it took a couple of weeks ukuthi ngishawe kumina. Iy'ngane zaseklasini engafikela kulona zingangithanda ezinye zazo, so ngangihlezi ngidoje induku because othisha babengithanda mina. Kodwa kwathi ngishawa ngalelo la bajabula kanjani. To emphasize on that, abanye bo-classmates bami babengangithandi, babengangifuni ngampela, so much so that they were planning to gang up on me. Abanye olova baseklasini because othisha bayangithanda. Even indlela engikhuluma ngayo isingisi it had an accent. Uyabazi-ke abantu abafunde kakhulu, bafunde ebalungwini, bayarola vehicle or prejudice bayarola. So kwakungathi ngizenza ngcono, even though they were not right, because mina ngangenza into ekuthiwa ngiyenze. Uma behluleka ukupronounce igama uMiss esho mina I would pronounce Mkhize. Ngangisawandile Mkhize at that time, yabo. Ngilipronounce it should beqale-ke benyanya. So ngathi ngishawa baqala ba-enjoya, and imfundo yayilula kakhulu compared to eGreyton High. eGreyton High I was just an average student. I was just an average student doing enough to pass. Kodwa ngathi ngifike eBusana, i-material felt easier. For the first couple of terms I was above average. After a while I went back to my old ways. I went back to being an average student. Ngaqala futhi ngahlupha ngale ndlela engihlupha ngayo eGreyton High. So ngabuyela back to ama-level I just fell into my old ways, if I may put it like that. Ngangena kule culture yongathandi ukufunda. Angazi noma i-culture ekhona kuzona zonke yini iy'kole zabantu abamnyama, or kwakuyi-culture yaseklasini lethu. Indaba yokufunda nje ingathathelwa phezulu. Ngangiqala mina ukubona i-homework uyenza sekuzongena iclass, uthola ukuthi khala insimbi yokuphuma kwe-English une-homework ye-maths, senizokopelana manje. Like uzama ukukhava lo 5 minutes lo wokuthi efika uthisha engakushayi makuthi uzoyi-check i-homework uyenze ngaleso sikhathi ikopela. Ngangiqala ukuyibona lento, ngangena kuleyo culture nami i-homework angisayenzi, angisayithatheli phezulu, and kuyahlekisa ukufeyila. Like makuzobizwa amaphepha kuthi usibani uthole 1 out of 50 kuhlekwe. That became so much of a problem that ngaze ngawufeyila ugrade 11 along with 99% wabantu baseklasini. Eklasini lethu kwaphasa abantu abawu-3 kuphela ngaloya nyaka. Unyaka wonke sawuphinda as a class. I think kwaku-11F, yabo. Sasifunda lapha ngaphansi kwesitezi eBusana. Kwakuhlekisa kona, kodwa that's like a huge setback empilweni mfethu. Awuzelanga ukuzodlala nezinye ingane, uzele ukuzophasa la. Kodwa it didn't feel so wrong at the time because sasibaningi. I later realized ukuthi awuyidingi imfundo yasebalungwini ukuthi wazi kahle isingisi or i-maths, because kunabafundi abaqala ey'koleni zasemakhaya nje kodwa isingisi babesazi,
babesazi kahle, even though babengasiroli kodwa babesi-understand, and they took the effort to look at material, to listen to music and watch movies, beyifunde English. They knew what wrong grammar was. Mina I knew because ngafunda laphana, and kwangenza ngabahlonipha kakhulu. Vele iningi labafundi bakulezi izikole lezi abasazi kahle isingisi, abekho confident ekusikhulumeni, abekho confident ekwisibhaleni, okuyikona okwenza ukuthi ama-marks abo ebephansi kanje. Uma kuthiwa kushawa iy'pitch lapha ama-oral, they fumble it, kuhlekwe kube ijoke kanje, kodwa manje iya-affect-ana leyo nto, because you do need to be articulate in English in the real world, whether ufunde esikoleni sabelungu, whether usifunde esikoleni sabantu. Umhlaba unendaba nalokho, because yonke into ela ngaphandle emhlabeni, especially in our country in South Africa, is in English. You need to understand English. So lokho kwangenza ngabahlonipha kakhulu uSiphiwe nezinye-ke iy'ngane, because ngangike ngibuza uSibani wafundaphi, because I assumed ukuthi wafunda ebalungwini naye, kodwa mawusuzwa i-background yakhe, no, akafundanga ebalungwini, ukuthi nje wayeyithanda i-English, eyithanda imfundo, wayithatha serious yena. Okunye okukhulu engakufunda-ke ukuthi isimo somnotho asifani mfethu. Abanye abantu bengafunda ey'koleni zabelungu if they afforded it, but they didn't afford it. And lokhu ngakurealize sengihlala kamngani wami uNhlekisa, ngoba ka-grade 12 ngacela ekhaya ukuthi, wangicela naye uNhlaka ukuthi ngicela ngizohlala kubo mfethu. Ngangihlala eNdemisweni, iBusana, i-high school iseMatimatolo. It was a distance, ngangifunda ngama-Saturday. Wathi uNhlaka o-offer ukuthi hayi wozohlala ekhaya mfethu kuzoba right. Hawuna ngempela bavume ekhaya ngayohlala kaNhlekisa. Ngarealize lapho sasihlala sodwa siyingane, like ngayifunda lapho impilo, ngafunda lapho ukupheka, ngafunda lapho ukuzenzela into, ukuyivusa wena ekuseni nokuyizamela. Sometimes sike singazi ukuthi sizodlani, kodwa kuzomela sihlanganise mfethu, sicele kubazali, siyocela kamakhelwane. Ngeke ngihlezi ngikhala kuma, kodwa nje ukuhlala kaNhlekisa kwangifundisa impilo. And ngarealize ezinye iy'ngane la, cause uzobuka umuntu ukuthi mfethu ibhuluke lakhe lidabukile lesikole, kodwa uzolokhu ebuya nalo njalo, cause akanalo elinye mfethu. Iy'ncaso zakhe zitshekile ezinembobo nani. Abanye abantu abanakho nanokudla, so bazoya esikoleni befike bedla ukudla kwesikole, even though ingekho into ethini ezomisa esikoleni umuntu, ngoba uyazi ukuthi kukhona ukudla uzohamba eyodla. So lokho kwangihambilisha kakhulu, kwangenza ngabahlonipha abanye abantu, kwangenza kwayisusa le pride kumina. Angazi noma ezinye iy'ngane ey'funda ey'koleni zabelungu nazo ziy'tshela ukuthi ingcono yini, kodwa I know ikhona leyo energy leyo, lowo moya lo wokuy'tshela ukuthi wena ungcono ngoba ufunda ebalungwini. That's not always the case. So in conclusion, mina ngingasho ukuthi ngiyafisa ukuthi ingane yami ibe nawo lama experience omabili, okufunda ebalungwini nokufunda emakhaya or elokishini-ke. Kodwa mina ingane yami ngizoyiqalisa ebalungwini, because I think i-foundation phase is really important mfethu, ukufunda amagama, ukuba naleya English leyana, even though it's not everything. Kodwa ngiyafisa ingane yami mina noma iy'ngane zami zibe naleyo education engaba nayo, kodwa ngiyafisa ukuthi zibe nayo le humility engayigena ngokuyofunda laphana. Angani noma ngizoyikhipha yini kulesiya sikole ngiyoyifundisa laphaya, but I will instill that ukuthi abantu bebahloniphe abanye abantu, because enye into engangibona ukuthi ngiyalekha kuyona. So for that I'm really grateful ukuthi ngasuswa laphaya, because I wasn't expelled, but they didn't give me re-application forms lapha eGreat High because ngangihlupha nani. So I'm grateful for that ukuthi ngagcine ngihamba ngiyofunda eBusana.